Alright, ngilive njengamanje ku TikTok, yes, ku PS Lindomatwe, lapha ku TikTok ngilive njengamanje. Sikhuluma le feature, sikhuluma le ndaba enamandla kakhulu. Ngoba abantu abaningi bayabakhuluma indaba ukuthi yes, of course, bayakwazi ukuzwa ivoice kaNkulunkulu, kodwa manje futhi kunento ezincane eziba confuseayo when it comes to the dreamland, yabo, when it comes to understand ama visions namaphupho and all that stuff. So abantu abaningi uhlezi bebuza ukuthi Prophet uMatha says uma besikhuluma ngoNkulunkulu, uNkulunkulu iyona yiphi indlela akwazi ukuvela ngayo isikakhulukazi emaphusheni. Alright, last week isiqalile ke sakhuluma indaba ukuthi uma besikhuluma ngoNkulunkulu, uNkulunkulu unendlela avela ngazo kumaphupho. For example, angithi manje kufuneka uunderstand ukuthi uNkulunkulu uhlukene igaba ezingu-3. Kuno God the Father, kube the Son, kube the Holy Spirit. Yabo, uNkulunkulu uhlukene igaba ezingu-3. Kuno the Father, kuno the Son, and kube khona the Holy Spirit. Alright, izigaba ezingu-3. Now, indlela avela ngayo uma ngabe evela the Father, ayifani nendlela ezovela ngayo uma ngabe ezovela the Son, futhi ayifani nendlela ezovela ngayo uma ngabe ezovela the Holy Spirit. Let me try again. Indlela avela ngayo uma ngabe the Father, ayizofana nendlela avela ngayo uma ngabe futhi the Son, futhi ayizofana nendlela ezovela ngayo uma ngabe futhi the Holy Spirit. Because uNkulunkulu uzikho zintathu emunye. He is one God, but uzikho zintathu. Munye, but uzikho zintathu. Munye, but uzikho zintathu. So, let's speak zakhuluma ukuthi when you speak about God the Father, number one, uzovela as a father, push as your biological father. Number two, avele nanoma ngamuphi ubaba semhlabeni. Number three, avele njengani, avele njengephoyisa. Number four, angavela njengomuntu rich. Number five, angavela spiritual father. Do you understand? Iyona ndlela avela ngayo God the Father. But namhlanje I want us to ngena more ekutheni ke the Father, uJehova, unendlela avela ngayo. Then bese khona the Son. So when we speak about God the Son, we are speaking about Jesus. Uthi yena uJesus uvela ngayiphi indlela uma ngabe evela emaphusheni. Number one, into of them we understand ngoJesus. uJesus mangabe evela kwephupho, because abantu abaningi bambona uJesus but babe ne challenge yokuthi bebengazi ukuthi uyena lade bavakashela. By the way, uma ngabe ukuthi uye waphupha, leyo nto isho ukuthi uke wavakashelwa uNkulunkulu in your dreams. Yabo, ukuphupha kusho ukuthi uvakashelwa uNkulunkulu in your dreams. Akwenzeke uphupha kanti akwazi uvakashelwa uNkulunkulu. The reason why uphupha is just because bukade uvakashelwe uNkulunkulu in your dreams. It's going to be the Father, the Son, and the Holy Spirit, right? Number one, uma besikhuluma ngoGod, uNkulunkulu uzovela, ulokhuzana uJesu uzovela njengomkhwenyana, a bridegroom. So uma ngabe evela kuwena angavela njengomkhwenyana, lokho ke kuya ngokuthi ke icontent yephupho imi kanjani, but kusekhulunywa ngoJesu lapha. Mangabe kungkhwenyana. Number two, uma ngabe kuvela umsindisi, the Savior, kusuke kuvela the Son, kusawuyena ngaphela uJesu lowo. Uma ngabe futhi kuvela njengomuntu okurescuewisha ezimele ezinzima noma mhlawumbe eletha isafety in your life, kusuke kuJesu futhi lowo. Uma ngabe kuvela njengomuntu oyi-natural ruler, it can be a governor, it can be inkosi, it can be a prime minister, whatever, kusuke kuGod the Son, which is uJesu Kristu lowo. Uma ngabe kuvela umuntu oyi-fisherman, ekhuluma nanga kuvela umuntu oyi-fisherman. Uma bekuvela umuntu oyi-fisherman, kusuke kuJesu futhi lowo. Uma bekuvela the carpenter, umbazi, kuvela the carpenter, kusuke kuyisymbol kaJesu futhi leyo. Uma bekuvela the shepherd, umelusi, makuvela the shepherd, umelusi, kusuke futhi kuJesu lowo. Uma bekuvela the warrior, makuvela the warrior, kusuke futhi kuJesu futhi lowo. Yes, so vashola ngakho uJesu, yabothi kade vashola ngaboni. Uma be spiritual leader, a spiritual leader as well is a symbol of Jesus Christ. Uma be kuvela the lion, ibhubesi, bavela the lion as well, kusuke kubani, kusuke kuyibhube, kusuke kulokhuzana kuyisymbol kaJesu Kristu. Uma ngabe kuvela upasa, yes, upasa, makuvela upasa futhi naye kusuke kubani, kusuke kuJesu Kristu. Makuvela the lawyer, of course the lawyer ekudefendayo, the advocate okumelayo on your behalf. Ungakhohlwa ukuthi phela uye munye umlamuleli phakathi komuntu nolokhuzana noNkulunkulu, uKristu Jesu. So mambe ubona the lawyer ongumlamuleli,
Exactly. Nakhona futhi kusho the same thing kusekubani kusekuyisimboli kabani kaJesu Kristu. Uma be ubona the judge. Yes, mangabe ubona the judge ukhumbula ukuthi njengoba isangummeli ngala but ngaphesha kwethula mangabe sekuthi ke sisingaphesha uyobe seyijudge. The same person ovela futhi mangabe seyijudge uyena futhi uJesu Kristu. Uma ubona the lover othandiweyo isithando sakho umuntu wakho nakhona futhi ke prophetically noma symbolically kuyisimboli kaKristu uma uzobona futhi epusheni mabe ubona the shepherd ngengasho uma ubona the shepherd nakhona futhi kuyisimboli kabani kaJesu Kristu. Asibambe lapho namhlanje. Next week sizobheka more ukuthi uma besikhuluma God the Holy Spirit, the Holy Spirit yena uvela kanjani epusheni, because not the Holy Spirit unendlela avela ngayo. Njengoba the Father kwazi ukuvela avele ngeyakhe indlela, no the Son evela ngeyakhe indlela, kanjalo the Holy Spirit uyakwazi ukuvela and futhi naye unendlela akwazi ukuvela ngayo. So khuluma next week ukuthi ke the Holy Spirit yena umbona kanjani. The teaching lena sizoyi-uploada ku TikTok, uzoyibona izobe khona futhi nakhona ku Facebook, izobe khona futhi ngokunjalo, kanye futhi ku YouTube izobe khona futhi ngokunjalo. Wena landela uPS Lindo Matwe kuona wonke ama digital platforms. PS Lindo Matwe. Oh